kusile sompaka kwase ngilalele. Ngiyanibingelela ke babukeli beSolomoya TV. Silapha ke kuMbizo sizohlahlela umoya, sizohlahlela ke izinto ezisixakile zomoya, zedlozi noma zethonga, isidalwa ngokuhluka kwabo nje abomoya. Sizohlahla ke namhlanje sizothinta indaba enkulu, sizothinta indaba yokuthwasa emanzini wani nedlozi lomndawe, nedlozi lomnguni. Ya, idlozi lomndawe, idlozi lomnguni. Intwaso yedlozi lomndawe nomnguni. Kakhulu ke lize lingene ku-part 2 wembizo wentwaso yamanzi ngoba ngokudlule besenze intwaso yamanzi. Lize lingene kanjena ke ingoba leli idlozi kakhulu liziveza njengedlozi lasemanzini okuyidlozi lomndawo. Liphinde futhi nalo lamakhosi liyidlozi lasemanzini okuyidlozi lamanguni. Liphinde futhi litholakala ezintabeni, litholakale ke nasezulwini, kuyikuthi ke ngoba ezulwini kusuke ke vele ubukhosi kuyilapho obuqala khona. Emanzini kahle kahle sisuke sibanjelwe inkosana nenkosazana emanzini. Okay. Sizothinta ke kakhulu nje kuzo lezi ihloko ezintathu. Intwaso yamanzi, idlozi lomnguni, idlozi lomndawo. Bayi-3 laba. Intwaso yamanzi, idlozi lomnguni, idlozi lomndawo. Bayi-3 sothinta kakhulu, kodwa ke ngiyothi mangithinta bese ngibamba lapho nalapho kuma key point bese ngizwa abantu mabebuza ukuthi babuza bathini. Ngiyacabanga kodwa ukuthi ukujula ngizokuthinta ekujuleni, ukujula ngizojula ngoba kufanele ngijulile ukuze sizokwazi ukuthi sithole ukuthi kahle kahle kwenzakalani. Singaqala nje ngayo intwaso yamanzi. Siqale ngayo intwaso yamanzi. Intwaso yamanzi, amanzi esinawo thina esihlukana ngawo ayisikhombisa. Amanzi esihlukana ngawo ayisikhombisa, amanzi esinawo. Okuyiwona amanzi esiwasebenzisayo kweleka moya. Sisebenzisa amanzi esiphethu, sisebenzisa amanzi omfula. Amanzi esiphethu asebenza kakhulu ukuqhumisa ithunywa noma ukuhlanza ithunywa, uyawasebenzisa kakhulu. Sibuye amanzi omfula ohambayo asiza kakhulu ukususa amathunzi nokususa ichitho amanzi ahambayo. Nesilwane kungakwazi ukusihlambela emanzini ahambayo uma ukuthi uyasihlamba. Kuya ngokuthi ke umbethwe yini, hlobo luni lwalesi silwane lesi. Bekwenze njani kuze kufinyelele kulesi silwane. Okay. Siyabuya ke sizoya emanzini empophoma. Amanzi empophoma adiliza imithwalo, ayahlamba. Adiliza imithwalo, ayakwazi futhi ukuthi akhuphule ithunywa uma ehlela kuwe noma ekushaya. Ngoba uzothi omunye ayikhuphula kanjani ithunywa kodwa ehla wona evela phezulu. Ngoba vele wona vela phezulu. Kodwa ke manje indlela akushaya ngayo akwenza ukuthi kuphakama umoya. Abanye baphuma bekhala la emanzini empophoma. Ngendlela asuke eshaya ngayo amanzi empophoma. Kodwa kakhulu asuke ediliza imithwalo. Athandeka kahle ebusika amanzi empophoma. Ebusika right kakhulu amanzi empophoma. Nawo awesiziba right ebusika. Kodwa ngisabambe lana wempophoma. Lana wempophoma nje ajule kakhulu ebusika. Ngoba amanzi ayelapha njalo uma kubanda noma uma ebanda. Ayelapha kakhulu. Ayakwazi ukuthi ahlehlise izimo ezithile emzimbeni ezifana nemimoya emibi. Amanzi nje eyiwo ayakwazi ukuthi futhi aqhumise ezinye zemimoya efana nezithunywa nedlozi lamanzi. Ayakwazi futhi ukuthi agcine umuntu oqinileyo ukuze ezifweni nakuzo zonke izinto. Abanye bayangena emanzini bathi mabephuma khona bengene uthola ukuthi umuntu uphethwe yi-asthma noma uphethwe yisifuba. Athi uyangena emanzini aphume sekuphelile noma seyilaphekile. Abanye bangena benemkhuhlane. Kuyaye kuthiwe ke ungangena emanzini unomkhuhlane ngoba uba mo. Ayikwazi ukwenzeka. Amanzi ayawususa umkhuhlane nje. Ayawelapha umkhuhlane, awususe futhi clean amanzi. Ngiwazi kimi mina. Mina ke angidli maphilisi.
angihambi isibhedlela ngihamba amanzi nje amanzi ayahlanza kakhulu uma uphethwe umkhuhlane sibuye size emanzini esiziba amanzi esiziba ayaphakamisa kakhulu ayaphakamisa ngoba wona kakhulu ahamba namagobongo noma ahamba nezinkamba ungathi amagobongo ahamba nezinkamba kakhulu amanzi esiziba uma uphethwe yithonga lamanzi uphethwe lidlozi lamanzi yazi ukuthi izinto ozozenza ziyothinta kakhulu izinkamba lithanda ukubhodla ke lelo dlozi lelo lasemanzini idlozi ithonga lasemanzini kodwa nje uyothinta kakhulu izinkamba ngoba lithanda izifo ngoba lona lingelokwelapha ithonga lasemanzini noma idlozi lamanzi sebeze balithatha ke abezizwe benza odokotela ngalo leli thonga lasemanzini kodwa ke bengisakhuluma ngesiziba isiziba isona esikwazi ukukhuphula siphakamise imimoya yethonga lamanzi yedlozi lamanzi yezithunywa zasemanzini okay sibuye size kwawe awandla namanye awolwandle ulwandle ke lumhlaba uhlangene noma mhlambe lingamanzi onke asuke ehamba isuka emifuleni emikhulu emifuleni emincane bayaye bethi ke lapha ku geography ama streams lapha qhama khona kuma streams amanzi azongena olwandle maningi ke imifula engenela olwandle bese ke ulwandle lubukeka njengendawo lapha amanzi onke aphelela khona aweyiphethu awamaxhaphosi aweziba awempophoma awomfulo ohambayo awemithombo amanzi lawo sibuye bengithinta wani la awolwandle 5 awolwandle 6 sothinta amanzi omthombo uwathola amanzi omthombo kuyisiphethu esiqhuma kude bese sizokwakha ubheseni noma izizingilizi esisakhala ngezansi ungazi ukuthi amanzi aqhumaphi lapha bese edala ixhaphosi lapha lawo manzi lawo sibuyeke size la amanzi omthombo wathola enamaxoxo la odadambane wathola enamadwi leli ligxuma kakhulu ixoxo eliwumcumo elincane idwi silibiza ngedwi thini leli eliphuza amanzi lihlala amanzini acobileyo idwi alihlala emanzini angcolileyo idwi linokungena ke emanzini liphume ngale idwi kuyenzeka futhi lingene lishone phansi liyohlala lihlale phansi ulibone liphansi okay ke amanzi omthombo ayasebenza ukungena emagobongweni ukungena ezinkambeni kakhulu abantu bomoya badinga wona amanzi omthombo ukuthi bakwazi ukuthi mabezomisa amagobongo mabezolekela amagobongo ukwelekela ke ukuthayisela amanzi egobongweni uma kade ukhipha la lezi inkomisho ezikhiphayo ezokwenza ukuthi uyisebenzise ngabe uyachatha ngabe uyaqhuma ngabe uyaphalaza kodwa amanzi omthombo athandwa abakamoya noma omkhulu nogogo ukuthi engathi ungasebenzisa wona kakhulu ukuthi wenzeni ukuthi ulekele igobongo noma ukhamba lakho lolunikiwe amanzi omthombo lawo analento elihlaza ebizwa ngobulwembu noma ubize ngeingubo zamaxoxo sengakubiza ngendlela enikubiza ngayo uthola ukuthi la eGoli bathi ulwelwe angazi ke noma ngikhuluma kahle angazi ke ngezinye izilimi kodwa nje amanzi futhi omthombo analento egreen elapha phakathi kuyo iyangena egobongweni esithi lesithunywa samanzi leyo nto leyo iyangena futhi njalo okukhambeni esitho lesithunywa samanzi ngoba uyisithunywa sinalo igobongo sibuye size la iyangena okukhambeni noma egobongweni lomndawo wamanzi ngoba sinali igobongo noma ukhamba lomndawo wamanzi yini ngithi igobongo noma ukhamba kufike kuhluke kabili lapha ngoba indawe linegobongo amandawe anokhamba ingakho ke ngicacisa ngithi egobongweni noma okhambeni lomndawe wasemanzini okuyiwo lona esizokhuluma ngawo la amanzi omthombo ke lawo amanzi esithupha sibuye size kula amanzi awethombo ngala la amanzi la lokho kuyirust okuthola echaphosini noma la kubhoxa khona okunodaka khona
nalezi impande zasemanzini. Amanzi ke lawo esikhombisa okuyini okuyithombokala liphuma lirastile, liyasebenza ekulokhuzaneni ekuchatheni ithombokala ngoba liwudaka, lunalento abayibiza bethi iron, abelungu abayibiza bethi iron, ngoba uyabona ukuthi uphuma irasti, kuyenzeka liqhuma edwaleni ithombokala, kuyenzeka liqhuma odakeni, liphume lirasti, linamakhekheba la angathi arastile, angathi agold, angathi orange. Yilo-ke ithombokala lezo liyakwazi ukuthi uchathe ngalo ithombokala, likwelapha izifo ezisuke zisemathunjini. Angazi-ke kumhlume ukuthi liyawelaphani, kodwa nje khona liyelapha izifo ezisemathunjini lapha okuhlala khona ukudla. Uma sekuzophuma liyakwazi ukuthi lelaphe lapho ama-acid awathola elokuzaneni ngaphakathi ethunjini, bese edala iy'londa, uthola ukuthi umuntu uhamba ahlushwa ama-ulcer. Ithombokala ujwayele ukulisebenzisa, ithombokala ujwayele ukuthi ulisebenzise. Sitheni amanzi esikhombisa lawo noma amanzi esithupha? Ngicabanga ukuthi amanzi esithupha noma amanzi esikhombisa, kodwa kukhona amanzi esiwashiyayo okungamanzi emvula. Angazi ukuthi sishiyane kanjani lapho ukuthi amanzi emvula enza njani. Sengikhumbula ngoba amanzi ethombokala analenzika engathi yudaka lapha phansi esiyibiza ngokungcola. Abanye ungazi ukuthi mayelikhile ithombokala mase lizikile, sekuzikile lokho ongathi kuludaka bese yakuchitha khona, kanti ikona okusebenzayo okune iron, ikona okusebenza ongakhona ukuthi uchathe ngakho. Leyo nto leyo sengikhunjuzwa ukuthi ke amanzi emvula uwabekelile emva kwendlu ungawabekelanga, kodwa into ebaluleke kakhulu emanzini emvula ayakwazi ukuthi akhuphule ithunywa. Uthola ukuthi ubumuntu olahlekelwa amaphupho, ubumuntu ongawuqondi umoya okuphethe ukuthi yini, ubumuntu ogula ngamahlombe, noma othi mayizulu lizona avele athole ukozela, agula umzimba ubebuhlungu, agula amahlombe abebuhlungu, noma aphathwe likhanda. Uyakwazi ukuthi uma izulu lingadumi lina, ngoba kuyenzeka lifike izulu lidume, maliqeda ukuduma bese liyana imvula engenayo indudumo, bese uyaphuma uyaphandle uyahamba. Ma ungakabi umuntu okwaziyo ukulalela umoya nokwaziyo ukulwa nolaka lwezulu, ngoba bakhona abaphiwa isiphiwo sezulu. Uma izulu lizoduma lizwe kuqala acobeke, kube buhlungu umzimba, kube buhlungu amahlombe, kube buhlungu ikhanda. Abanye baze baphathwe isisu izulu malizoduma, abone iphathwa isisu amangala ukuthi yini, kanti lizoduma izulu. Mayesegcine sesinakile lesi sigulo sokuthi njalo izulu malizoduma ngiphathwa isisu. Amanzi emvula ayasebenza kakhulu, ayasebenza kakhulu amanzi emvula. Asebenza kanjani na? Amanzi emvula uyakwazi ukuthi amanzi emvula usebenzise lokho okuyinzika futhi kuwo. Ikona okusebenza kakhulu ukuthi uma uzophalaza uzochatha ngawo, uzogquma ngawo, uzogeza ngawo. Amanzi emvula ayaphalaza, ayachatha, ayageza, ayagquma, awakwazi ukwenza into eziningi amanzi emvula. So manje usebenzisa lokho okuyinzika kakhulu, lokho okuyinzika okungathi kuludaka okusala lapha phansi, ikona-ke okusebenza kakhulu ngoba kusuka namakhemikhali alapha emvuleni okuyiwona alapha izimo zomoya, izifo zomoya, izifo zomzimba, izimo zomzimba. Amanzi emvula. Manje-ke amanzi emvula angiwazi ukuthi ngiwafake phi kulawo 7, angazi ukuthi ngiwafake phi, noma thathele umthombo, kodwa nawo umthombo ubaluleke kakhulu. Umthombo ubaluleke kakhulu ngoba unalezi zinto esizifunayo lapha emanzini esizisebenzise inkambeni emagobongweni ukuthi sikwazi ukuthi selapha umoya othile. Qedileke ngesigaba samanzi bese siyabuya-ke siza la ekuthenini amanzi, intwaso yamanzi ukuhamba uye emanzini, uhambe uyohlanjululwa, uphuphe ngaphansi kwamanzi, uphuphe ijazi ulihlambulule emanzini, ukhuleka ngesibane ngaphansi kwamanzi,
wenza zonke lezo zinto lezo ukuthwasa ngomoya. Uthwasa intwaso yamanzi, uyithwasa ngomoya, ungayithwasi ngenyama. Bese usuka lapho ngoba kusuke kungafezekanga okwasemanzini emzimbeni kuwe. Kusuke sekufezekile ngokukamoya. Ngoba umoya nomzimba kuyasebenzisana. Ngoba nawo umoya uphila emzimbeni, nomzimba ukwazi ukuphila ngaphandle komoya. Sekuyacaca ukuthi umoya nomzimba kuyasebenzisana. Kufanele ukuthi siqonde ukuthi okubona emoyeni uzokwazi ukuku-applya emzimbeni ngendlela otshengiswe ngayo. Kodwa-ke kunezinto esitshengiswa zona njengakho kuyiphupha ungaphansi kwamanzi. Umuntu-ke bese efuna ukuyohlala ngaphansi kwamanzi, engeke akwazi ukuyohlala ngaphansi kwamanzi. Hamba-ke uyohlala lapha emanzini. Uhlale lapha emanzini kuze kufezeke lento abantu bakho abayifunayo. Noma uthole umuntu oqonda ulimi lwamanzi akuhambise emanzini. Ungayitsheni nje ukuthi uzohamba uyothwasa emanzini uyohlala ngaphansi kwamanzi ngoba uzoba nenkinga. Okay-ke besedlula nje lapho siphinde sibuye lapha. Sibuya lapha-ke manje singena kule mimoya yendawe noma yomndawe. Singene kule moya womnguni noma wenguni noma wamanguni. Okay-ke sibuya lapha-ke sizobheka kuqala umndawo. Sinomndawo wentaba, sinomndawo wamanzi, sinomndawo wezulu, indawo lezulu. Sinomndawo wentaba, sinomndawo wamanzi, sinomndawo wezulu. Yini-ke kuqala umndawo? Akusibheke kuqala umndawo. Sinendawo, sinamandawo, sinomndawo. Sinendawo, sinamandawo, sinomndawo. Okay. Yini umndawo? Umndawo umoya ojulileyo wezangazi noma umoya ojulileyo ohamba nomama noma nabafazi abasuke beganile. Umoya kakhulu ohamba nezalukazi noma nomama noma abafazi abasuke beganile. Yini-ke kuthiwe lo mndawo umoya wangaphandle? Yingoba lo mndawo lona ufika nezalukazi ezizogana kulelo khaya okungesize ezala ekhaya. Angazi noma ngiyatholakala. Ufika nezalukazi ezizogana okungesize ezala ekhaya. Uma seyiganile zizala abantwana la ekhaya. Abantwana bakabani nabo? Abantwana baleli khaya qobo. Nendoda yakhona kulelo khaya. Okusho ukuthi abantu bala ekhaya obani? Indoda nabantwana. Ongesiwe la ekhaya ubani? Umfazi ozelela abantwana. Okusho ukuthi uza njengendawo lomfazi ngoba akasiwa la ekhaya, akanayo indawo la ekhaya. Ngiphinde ngikuphinde lokho. Ubizwa ngendawo lomoya ngoba ungowezalukazi noma omakoti abafazi abazogana la ekhaya. Bafika nawo besuka kubo bengenandawo kwasekhaya. Ngoba indawo yomfazi kuthiwa isemzini. Kodwa futhi umfazi uhamba agcina emzini. Uma ngale ukuthi indawo yakhe iba esemzini kanjani kodwa kunezinto angakhona ukuzenza umfazi la ekhaya. Okusho ukuthi akandawo yena, akanayo indawo. Kubo uma ukuthi uze wazalelwa ekhaya komama akanandawo. Kubo akanandawo kuthiwa wena indawo yakho yilapho uyogana khona. Mayefika emganweni nakhona futhi uyancikiseleka noma uyancikiswa abekwe endaweni kuthiwa wena hlala la. Ungasuki la. Ngoba wena kuneyindawo ongakhona ukungena kuzo la ekhaya. Sekacacela ukuthi lo mndawo yini bethi laba bantu wangaphandle. Akusiwa ngaphandle ngoba ungwase Mozambique. Akusiwa ngaphandle ngoba ungwase Zimbabwe. Akusiwa ngaphandle ngoba ungwakobani Zambia kuya le Mali bani. Lo mndawo ungwangaphandle kwekhaya. Ungwangaphandle kwekhaya. Hayi ngaphandle kwezwe.
ungwangaphandle kwekhaya. Sibuye lapha ke ngoba amabhoda la kuthiwa amabhoda la avala ayahlukanisa iSwazini, iLesotho, iSouth Africa, iZimbabwe, iMozambique, bani ngokuhluka njalo kuyofika ko-Egypt. Abengekho lawo mabhoda la, abengekho emadaleni. Isizwe simnyama umhlaba bekungowaso. Kuza kanjani ukuthi lo mndawo bese uzoba owangaphandle kwani? Owangaphandle kwani ngoba thina emandulo asinawo amabhoda. Mawumnyama ubumnyama nje. Futhi simukelana siwumuntu wonke. Manje masizoyilandela nje lento yokuthi lo mndawe abalokhu bebhizi bethi abantu kunomndawo wangaphandle. Akusiwa ngaphandle, ningalahlekiswa abantu nihambe niyolanda izilwane zako Mozambique, zako Zimbabwe, niyilandiswa abantu balokhu bethi umndawo wangaphandle. Akusiwa ngaphandle. Owangaphandle kwegceke kwekhaya. Ngoba ufika nomfazi ozogana. Ufika nezalukazi ezayiganile la ekhaya. Uma ususemoyeni, mawusuvela njengomoya noma njengemimoya, ingoba usuke lezo zalukazi zagana zahlala la ekhaya zashona. Mase yishona ayisakhushulwa kuyemsamo. Ayisakhushulwa nhlobo ngoba umuntu okhushulwayo indoda. Iyona esiwa kwelamathonga esiwe emsamo. Iyongena komkhulu. Yini naye edala ukuthi ke umfazi angakhushulwa mayishonile noma isalukazi singakhushulwa mashonile? Ingoba isalukazi sifike sizogana la ekhaya sinobaba lapha ekhaya ozala mina. So manje sikwazi ukuya kuye emsamo siyohlala nonina noyisezala waso noma noyisezala waso lesalukazi lesi ngoba siyamhlonipha. Umuntu esimlawuzelayo umyeni waso, hayi ubaba waso. So manje uma kumele sikhuphuke siyemsamo siyongena komkhulu kanjani? Kanjani ngoba omkhulu bahlala namadodana abo, bahlala nobaba babo. Okusho ukuthi lo mfazi mayegane mina la ekhaya akakwazi ukuyohlala nobaba. Uyohlala kanjani nobaba kwelamathongo? Uyohlala kanjani nobaba kwelamathongo? Siphinde sibuyeke la. Sibuye lapha kubantu abathi umndawo wangaphandle. Baqonde ukuthi lo mndawo ungwangaphandle kwegceke uze nobani? Nogogo, uze nobani? Nomfazi ozogana la ekhaya. Ingakho ke kulidlozi lezalukazi noma kulithonga lezalukazi. Ingakho umndawo futhi uhamba nomoya wasemanzini ngoba izalukazi zingezomhlaba. Umhlaba iwona obamba amanzi. Umhlabathi iwona obamba amanzi. Okucaza ukusobala ukuthi indawe noma umndawe noma amandawe akusiwa wangaphandle. Awangaphandle kwegceke, hayi ngaphandle kwezwe. Awangaphandle kwegceke, hayi ngaphandle kwezwe. Bese bebuya ke bezothi ingani sinabantu abangamandawe abayisizwe saseMozambique. Nathi kwaZulu sinabantu bakwaNzuza. Sinabo abantu bakwaNzuza omshazi. KwaNzuza okusho ukuthi bawuqonda kangcono umoya weNzuza, kumele niyothwasa eNatal umoya weNzuza. Akunjalo. Asiyekenike ukuthi umoya ungwaseMozambique ngoba kunesizwe selokhuzana samandawe khona. Asikiyeke nje lokho sihlukane nakho ukuthi umndawo lona ungwangaphandle ngoba kunesizwe samandawe. Ayikho into enjalo. Nathi kwaZulu sinayo inzuza. Sinabo onzuza, omshazi. Kodwa angeke uzwe kuthiwa bakwazi ukwelapha inzuza kangcono ngoba bengonzuza. Kuyofanele ukuthi ke sivulele lezi zinto zethu, lezi ikopho zethu lezi. Zingagcwali nje umchopho kuphela.
siyivule silalele siqonde ukuthi lo muntu usho ukuthini mayikhuluma ngendaba yomndawo wangaphandle ufuna ukwenzisa ini ufuna ukwenzisa ini yini lena afuna ukwenzisa yona sibuyeke sizobheka lapha lo mndawo lona ulidlozi noma ulithonga lokwelapha uma kuthiwa nje unomndawo wamanzi kusuke kukhulunywa ngodokotela umuntu ongakwazi ukukhanda imbiza elapha abantu izifo umuntu ongakwazi ukukusa emanzini ufike welapheke phezulu kwesifo esisemzimbeni umuntu ongakwazi ukukhulekela amanzi awathinte nje ngesandla uma engaphiwanga impande bese ulapheka ewakhulekele nje wabeka isandla ewakhulekele okusho ukuthi ungumelaphi lo muntu kwezifo zomzimba ungabe ukhandlwa izifo ungabe ukhandlwa ukusinda komzimba ungabe ukhandlwa engathi usihlala ushayiwe engathi umzimba ubuhlungu lo muntu lowo ukwazi ukukhulekelela amanzi ibhakethi 25 liter akuthele ngalo usinde ngoba unethonga lasemanzini noma unamandla asemanzini noma uphiwe okwasemanzini noma uphiwe isipho samanzi lo muntu lowo angasebenza ngamakhambi akhanda imbiza aphinde futhi akwazi ukusebenza ngamanzi lo muntu lowo akwazi ukusebenza ngamanzi hayi ngoba esemfuleni kuphela amanzi noma esesizibeni esempopomeni ekuphi akabonapha ngisho ngamanzi asendlini owakhe empompini ngoba uphiwe amandla amanzi uphiwe umoya wamanzi ingakho ezokwazi ukuthi akhulekele amanzi aqhamuke empompini ngoba ukhuluma namanzi enze lokho okushiwo yizwi lakhe bafowethu kumele siyiqonde leyo nto leyo yelokhuzana yomndawo wamanzi akwazi yobheka ke lezi inkomba zalomndawo wamanzi ngoba abantu bayathanda ukukhuluma ngeinkomba akutshela umuntu ukuthi hayi umuntu onethonga lasemanzini ubonakala ngani umuntu onethonga onesithunywa sezulu ngoba bayathanda bakhulume ngosodumo sibinde sibuyeke size la ukuthi lo mndawe ungani njalo makuthiwa wena unedlozi lomndawo noma unethonga lomndawo bese kukhulunywa ngenyoka kungani bese kukhulunywa ngenyoka yini na ejala ukuthi kube yinyoka uma isiZulu sithi uyihlo nonyoko uyihlo nonyoko ukutshela ukuthi uyihlo uyena okwazi ukubheka leli khaya okwazi ukubheka lomndeni uyihlo lakho mntwana wakhe uyihlo nonyoko nenyoka ingakho angathi bazoze bangise kabi ukuthi ngibiza abantu besifazane ngenyoka hayi angibiza abantu besifazane ngenyoka okokuqala inyoka ihamba phansi ngesisu umhlabathi isitho wesifazane siphinde sibuye sitho wesifazane izinzwa noma imicabango yakhe kakhulu isesiswini ingakho emataniswa nani nenyoka lo mndawo lo ingakho uzomataniswa nani nenyoka siphinde sibuye size la ekuthenini uyalibona ni uphawu lweambulance le yanduko ejijelwe inyoka la okusho ukuthi umuntu onomndawo wamanzi njengoba bebiza umndawo ngenyoka nje ungumelaphi wani wezifo ngisho njalo ngoba ade ngikhuluma nje emuva ngithe umuntu ophethwe umoya wamanzi usuke udokotela ozokwelapha izifo oyohlanza ingozi phezulu komuntu oyosusa izigulo zomzimba mangikhuluma ngezigulo zibhobo ubuhlungu bomzimba izibeletho izo zonke lezo zinto lezo uphiwe ke amandla amanzi lo muntu lo sengiyabuya ke ngizala
lapho ebengikhona endaweni yenyoka. Uyihlo nonyoko. Uyihlo nenyoka. Okukutshena ngokusobala ukuthi uma inyoka ihamba phansi emhlabathini izinzwa zayo zizwa ngesisu, nowesifazane uzwa ngesisu. Yonke into iyahela kuye. Uyawubezwe nomama emakhaya ngesiZulu-ke, angazi ngesiXhosa, angazi ngeSpedi ukuthi basho ukuthini uma bekhuluma ngeyinseka. Lokho kuthiwa zinseka obathi kuyasika, nginomhelo ukuthi ngiyahela njalo ngengane yami. Le ngane yazalwa yimi, yaphathwa yimi for 9 months esibelethweni. Kwakunzima, ngangingedwa ewodini, noma ngangingedwa ngizala nomntwana. Bakhuluma ngaleyo nto le ukuthi yena yonke into izinzwa zisokhalweni, lokho esikubiza ngama-feelings, zisokhalweni. Yonke into yakhe uyizwa ngani? Ngokhalo, ngesisu, njengenyonga. Siphinde sibuyele lapha kule ambulance nenyoka yayo, okusho ukuthi inyoka satshena ukuthi thina njalo uma uyibona kufanele ukuthi uyishaye, uyibulale, uyishaye ikhanda, uyoyibheka emsileni, ngoba ukuthi uyishayile ikhanda uyibone ngomsila isalokhu ithi janqu, ngoba inhliziyo yayo ikuphi? Isemsileni, inhliziyo yenyoka. Kodwa into ebalekile ekuyishayeni ikhanda, ngoba yilona eliwuphoyizeni. Siphinde sibuye lapha ya ekuthenini nangiyana umuntu uphupha inyoka. Kungenzeka ukuthi uphuphe abantu abadala, kungenzeka ukuthi uphupha isitha enyokeni, kungenzeka ukuthi uphuphe abantu abadala, kungenzeka ukuthi uphupha isitha. Abanye baphupha inyoka isondela kubo zingebungozi, abalekaze encame kodwa ingamenzi lutho. Abanye uthole sezibakhotha inyoka ephusheni. Abanye mabenethonga lamanzi iphuma inhlwathi emaxhaphosini, ihamba iziyongena endlini. Kusenjiswa ukuhambeni laphana emsamo, ngoba kudala bekuhlala iy'nkambi emsamo, ukhambo olukhulu. Khona ukhambo olukhulu elibizwa ngembiza emakhaya, libizwa ngembiza, belihlala emsamo. Angisazi ukuthi balibiza ngani ngesintu noma ngesiZulu sakithi. Angazi ukuthi balibiza ngani lolu khamba lolu. Ngani noma bathi nguzanguza, ukhambo olukhulu. Angazi noma balibiza kanjalo, baze baqambe iculo ngalo ukhambo olukhulu. Angisazi nalelo culo ukuthi lithini. Kodwa lenyoka uma unedlozi lamanzi, lenyoka yenhlwathi, noma uzalwe wembethe, noma uzalwe nesipho, kubonakala ngayo. Iyosuka lapho esuka khona, ngabe isuke emafusini. Ifusi le ndawo eneyihlahla ezihlangene kanje, eba seduze komgwaqo, eba ngaphansi kwentaba, emafusini, ngasuka lapho izizofika la. Ungayazi ukuthi ingene kanjani ngoba ubuvalile eminyango. Kanti inyoka yabantu abadala le. Futhi ayishawa inhlwathi. Inhlwathi nje ayishawa nangebhani. Ayishawa inhlwathi ngoba inyoka yabantu abadala iyakwazi ukukusensa wena, ikuthola ukuthi ungakuphi ukuze ingadibani nawe. Ubozazi ukuthi uma ubona inhlwathi usuke unenhlanhla ngaphezu kokwenza okokuqala lokho. Ifana nengwe inhlwathi. Inhlwathi iyakwazi ukuzwa ukuthi umuntu ngapha kunomuntu ozayo oza ngapha, iphume ngapha. Kodwa uma uze wakwazi ukuyibona, okusho ukuthi ikhona into ethile ngawe imfihlo ngawe. Yingoba ke inyoka yabantu abadala ingakho-ke bethanda ukuthi hayi umndawe, inzuza. Angazi ukuthi ikhona inzuzo yenyoka. Nize niyothwala nje ngoba nazi ukuthi yonke le mimoya iziyinyoka, umndawe uyinyoka, inzuzo iyinyoka, usodumo yinyoka. Bese niyahamba ke niyothwala nithwaliswa ukuthi umuntu uthi yena wena uyophuma nenyoka yakhe emanzini.
kanti awuphumi nenyoka. Ababa nenyoka uthola ukuthi umuntu ophiwe isipho samanzi, ngoba inyoka le yenhlwathi ithanda amaxhaphozi kakhulu namafusi kuyawathanda. Ingakho sinomndawo wentaba, sinomndawo wani wamanzi, sinomndawo wani wezulu, okuwuye sodumo lowo. Enimbiza ngosodumo ethi inyoka enkulu, inkanyamba, inyoka yomlilo, inyoka yasezulwini, inyoka yezulu, usodumo. Yingoba ihamba nendawo lasezulwini, ihamba nomndawo wasezulwini. Leyo nyoka leyo ukuthi ngifuna ukuyicacisa lento yenyoka, ngifuna nje ukuyicacisa ngingene ngijule kuyo lento yenyoka, ukuze abantu bayeke lento yokuthi bethi ithonga liyinyoka. Yona siqu sayo iyinyoka yamathonga. Uma uyiphupha ephusheni, uyiphupha ngoba kukhona ithonga elithile elingahlambulukile elidinga ukuhlanjululwa ukuze livele liyilo. Ngoba akekho umuntu wakini ongahambe umuntu avuke seyinyoka. Uyakwazi ukuyiveza ngenyoka ngoba engcolile, ngoba inyoka injani ingcolile. Yingani kuthiwa inyoka ingcolile? Yingoba inopoison omubi, ihamba phansi kodwa uma ikushayile khona into ezokwenzeka kuwe, ungafa, ungaba nopoison onzima kuwe. Siphinde sibuye kowesifazane ukuthi ulinkwa kanjani nenyoka. Yingoba umuntu wesifazane uhamba kube khona isikhathi ayihlanza ngaso, uhamba ngcole azihlanze. Yingakho-ke ezomataniswa nenyoka. Hayi ukuthi umuntu wesifazane uyinyoka, akasiyinyoka, kodwa umataniswa nayo. Okusho ukuthi isikhathi esiningi uma ubona inyoka, noma ngabe isilisa noma ngabe isifazane, angizazi ngiyibizwa kanjani ngobulili baso, ubona ukuthi ubona ithonga eliqhamuka kwamama isikhathi esiningi, eliqhamuka kwamama isikhathi esiningi. Noma ngabe ingaba yesilisa, kodwa kusho ukuthi leli khehla liqhamuka ngaphansi kwesibeletho sikamama ngoba lize kuwe nje. Kufanele ukuthi ulihlanze, ugcine izingcino zasekhaya komama ukuze livele liyilo leli khehla, lingaveli ngenyoka. Uma ingoyesilisa inyoka, uma ingeyesifazane kusho ukuthi isalukazi lesiya inyoka. Manje-ke iqondeni-ke lento yokuthi indawe angeke libe inyoka, limataniswa nenyoka ngoba inyoka irepresenta isimo somuntu owumama, noma irepresenta noma iveza isimo semimoya yesibeletho yasekhaya komama, imoya yezinzwa yama-feelings esisu, izinzwa, inseka, umhelo. Siphinde sibuye la, uma inzuza iveza ngenyoka, ikhona ninzuzo eyinyoka. Uma usodumo eyiveza ngenyoka, lukhona nudumo lokuduma ngenyoka, noma udumo luyinyoka mawuduma wena. Noma umuntu odumile adume ngenyoka ngaphandle kokuthi uthwele. Cha, ngifuna ukuthi kwengihlale impela kulento yenyoka ukuze soqonda. Akusiphumeleli ukuthi umndawe noma indawe noma amandawe inyoka. Siphume kuleyo nto leyo. Siphume kuleyo nto leyo. Sibuye siye kuleli indawo lesiganga. Kuneyinyoka ezihlaza esigangeni ehamba nethonga lezo, ezendawe nazo khona lapha esigangeni, nenhlwathi ehlala emafusini ebamba inyamazana ezisuke ziyodla amaqabunga ezihlahla, eziyodla utshani obusuke buluhlaza laphaya. Inhlwathi iphinde izoba inyoka nayo, izoba yindawo nayo, njengoba besho njalo bethi indawo. Uma-ke entabeni uzovela i-black mamba, uzovela i-green mamba,
kuzovela inhlwathi izona inyoka ezisebenzayo nemfezi kodwa ke kakhulu emabhayini khona imfezi emabhayini kodwa ke iyangixaka lemfezi okulokhu kuthiwa imfezi elapha emabhayini kodwa imfezi ilokuzana iBlack Mamba nayo iyafana nemfezi ngoba nayo imnyama imfezi neBlack Mamba imnyama iyabaka emhlophe la ngaphansi ilokhuzana iBlack Mamba nayo imfezi iyaba mhlophe kodwa igcine seyingathi grey iBlack Mamba ayishintshi iba mhlophe la ngaphansi iba mnyama la ngokucobezelayo ibe mhlophe la ngaphansi ingozi kakhulu ke leyo nyoka leyo ilinka kanjani ke nemimoya yasentabeni nendawo lasentabeni ilinka ngoba sinalabo abantu abangagananga ababa wo auntie odade wethu abangabesifazane bakwethu izingane zethu zithi kubo wo auntie bayingozi evuthayo eshesha kakhulu labo bantu abango auntie yingakho bemataniswa nemamba bemataniswa negreen mamba neBlack Mamba labo bantu labo ngoba uma sebekwela amathonga bahamba nenono lentaba bahamba nomlozi wentaba bahamba nendawo lentaba uma sebekwela amathonga sithinde indaba yelokhuzana yemfezi inyoka ethanda amasi noma ethanda ubisi uyibona kakhulu ithanda isibaya leyo nyoka uma isibaya sakhiwe ngamatshe lezi iba ukuthiwa imthangala sakhuluma ngeBlack Mamba sakhuluma ngeGreen Mamba imamba elihlaza nemamba emnyama okay sikhuluma yile indawo lelo lasentabeni yile indawo eliziveza ngalezi inyoka lasentabeni yibo ke laba abahlanzeka kanzima ngoba inhliziyo zabo ziyabopha abango anti beingane zethu abango anti bethu obabekazi ngesintu noma ngesizulu ngobabekazi labo ngoba bangobo baba besifazane abakwabo kababa labo bantu labo ibona ke laba abavela beneyinkinga akusibo bonke bona kodwa iningi labo ibona abantu ababa neyinkinga zikuphi inkinga la kulabo bantu labo balwa nabafazi bethu bangabafuni emakhaya balwa nezingane zethu balwa nomsamo balwa nezinto ezingazasekhaya ezikababa zini izinto abayilwisayo la balwa nabafazi abazogana la ekhaya balwa nezingane zethu balwa nomsamo bezolwa nefa balithanda ifa uanti enibona futhi abenza abafowabo babulalane yingakho bebizwa ngeBlack Mamba ngeGreen Mamba inyoka eziwubungozi ngoba nayo imfezi iyakhifa imfezi iyakhifa ngamathe iyakhifa futhi ikushawuvaleka amehlo same time imfezi ingozi imfezi ngalamathe ayo anopoison anobuthi manje ke ingakho laba bendawe lasentabeni beyizalukazi ezazi zashona la ekhaya zingaze igane laba bakhishwa umuzi bakhishelwe ensimini kuthiwa bayohlala lapha ensimini kodwa izinto abakwazi ukuzenzela lapho bazenzela la ekhaya ngoba ikubo likuphi lila ekhaya kodwa ngaphansi kwesandla sabafowabo hayi sabo
ngoba laba abantu laba izingane zethu zithi zingeza la ekhaya bona bafuna ukwenza izingane zabo zibe semsamo kube ngathi yize eziphethelele ekhaya zibe zingezize zala ekhaya zona zingezisima kubo zingeza la ekhaya yebo ngoba zimlanjwana yala ekhaya kumele yonke into ziyicele komalume ziyikhothamele komalume kodwa manje ngoba zizalwa umuntu onguwala ekhaya ingakho zizolwa nezingane zethu zizolwa nomalume zizolwa nomakoti bethu zona okungomalumekazi bazo anti ke labo ingakho bevela njengendawo lasentabeni leli indawo lasentabeni elihlambeka kanzima ngoba banenhliziyo embi iningi labo idalwa yini inhliziyo embi idalwa ukuthi wahamba wayofuna ulokhuzana ubulawu lobu noma uthando noma ubudlelwana bangalunga ingane yakhe yagcina iwumlanjwana maye umlanjwana injalo ufune ngathi ingenzelwa izinto la ekhaya zonke okudlula izingane zala ekhaya iqala lapho ke inhliziyo embi yo-anti abantu abango-anti bafuna yonke into yingakho behamba nedlozi elithile lasentabeni elibizwa ngendawe ngoba bangamadlapha leli dlozi lasentabeni liyidlapha lithanda amafutha lithanda amakhubalo lingcolile leli dlozi leliya liyakwazi nokubulala ngoba u-anti uyakwazi nokuthi afakele ingane yakhe uphoyizini ekudleni ifefi ebona ukuthi uyayithanda nje eyakhe ayitholi uthando likababa njengeyakho ayibulale fi ingane yakho ayibulale fi kufana ngisho u-anti bazi bayingozi ngabo anti ingakho leli dlozi le ndawo lentaba lilinkwa nabo anti lapha ngoba lihamba nesilwane esiyimfezi hamba nesilwane esiyimamba emnyama sihamba nesilwane esiyimamba egreen inhlukumezeko yabo behlukumezwa abayeni babo noma omasithandana babo bayikhiphela einganeni zethu bayikhiphela kubafazi bethu bayikhiphela kithi ekhaya sibanga into ongayazi sibangisa ukuthi sibanga umsamo sibanga izinto zikababa la ekhaya noma izinto zekhaya ngabe kwakhe le hayi nix akekho kwakhe wahluleka ukulalela indoda wahluleka ukuthi abekezelela indoda yakhe wakhetha ukuthi afuna ukuyiphatha indoda ukuze abe yibuye emzini ahluleke lemzini elabo anti laba mase bekhishiwe la ekhaya ngoba nabo osisi bethu mase bekhishiwe la ekhaya uma zibaxaka lezi zinto leziyana zakubo lapha agane khona uyabuya futhi ezila afuna ukuzophatha leli ekhaya futhi lakithi bono anti lapha yingakho leli dlozi lalapha entabeni linobungozi indawo lalapha entabeni linobungozi yini na libe nobungozi kodwa kube kulindawe kodwa bese liba nenkinga yokukudalela izifo wena ingoba lo muntu uphethe ubulili obubili u-anti ubaba kazi ubabe kazi ubaba ungumfazi u-anti uyokwazi ukukhatha abafowabo uyokwazi ukukhuza abafowabo futhi uma bexabana ekhaya uyabizwa
kuthiwa kubizwa inkosazana la ekhaya izokwazi ukulamula laba bantu abalwayo la ekhaya. Okusho ukuthi unobubi nobuhle lo anti, kodwa kakhulu ujule ngapha ebini ngoba hayi o anti bajulile bayawukhipha upoison ufe fi o anti. Kukancane ke kube khona omakoti abafana no anti, kukancane ngaphandle ke lo makoti mayingafundisekile kubo, mayisuke nje kube ngafundisekile angazi ukuthi uyapi lapha uyokwenzani. Kukancane uthola omakoti abangafundisi abenza njengo anti kancane, kukancane. Kodwa nje kakhulu nansi yanendaba ko anti lapha entabeni, yilo ke idlozi le ndawo lentaba leyo lihlukene ngobulili obunjani obubili, ubabekazi, ubaba ongumfazi. Idlozi lasentabeni ke lena ngoba nenyoka awukwazi ukuyibona ukuthi le indoda le umfazi, inje inyoka inje istar inkonkoni inyoka inkonkoni. Kuba nzima kakhulu uma ukuthi wembethwe umuntu wendawo lasentabeni, kuba nzima kakhulu. Oh anti kuwe wakwaba kwababa wakho ayikhohlwa, kuba nzima kakhulu ngoba uyagula, izifo ziyakwingama ngoba loya muntu loyana ukwathi uyamhlambulula nje angahlambuluki ngoba wayenenhliziyo nje enukayo ebolileyo phu. Uthola ukuthi wabulala lo makoti la ekhaya babafowabo wababulala, uthola ukuthi wakwabulala ngisho umfowabo la ekhaya emdlisile ngoba bayawuphatha umuntu ojulileyo anti. Bayawuphatha umuntu ojulileyo anti, bakubulale bhunqa ufe fi. Manje usuke usenkingeni ngoba leli ndawe lasentabeni ngoba lihamba no anti nje lihamba nolaka laba sibabiza ngeyishingishana, lihamba nolaka nje kakhulu lihamba nolaka. Naleli lalapha emanzini linalo ulaka, yini lingcole lihlanzeke futhi ingoba liphila odakeni, amanzi aphila odakeni. Uma uwaqupha uphakama udaka liphinde lizike, akusho ukuthi akukho ukungcola ngoba udaka lisuke lizikile, ngoba lisuke lithobise nje ikhanda, uyothi uthi uyangena ubuye nalo udaka. Ngiyazi ukuthi lokho kujulile kodwa noma kusobala masikhuluma kodwa uthi hawu bengayiboni ngani lento, ngoba vele mawuzofaka nje into emhlophe emanzini iyahlanzeka ibe mhlophe, kodwa mawuzoyifaka bese yadungeka iyangcola. Okukutshela ngokusobala ukuthi nawe lona walapha emanzini unakho ukungcola ngoba laba abafazi uthola ukuthi bagana umuntu oyedwa, mabegana umuntu oyedwa bayalwa manje, abazi mabangani, bayalwa manje, bayathakathana, omunye usekulela omunye la ekhaya. Wembatha ingane la ekhaya ngoba wayiganela ekhaya ukuthi ungwakazwana ungwakazulu, kodwa yena umbatha ingane la ekhaya ngoba waphelela la ekhaya. Ayimbathe nakho lokhu kungcola bokuphatha umuntu omubi. Siphinde sibuye la into eyenza ukuthi ke owesifazane agcine ephatha umuthi uma ezofike endodeni enomfazi, yingoba nayo indoda yakhe ayihlambulukile. Yinto eyenza ukuthi umfazi aphathele omunye umuthi, yingoba indoda yakhe ayihlambulukile. Njengoba ingahlambulukile nje indoda aze gcina belindawo elimbi owesifazane ozogana la ekhaya,
ineyimfisho ezibhedayo ezingcolileyo ezenza abantu bakhe bamkhethela umuntu ongcolile ngoba umuntu oza nomuthi emzini ungcolile lo muntu ungambheki nangeso ngoba once umbheka ngeso uzoyibona ufana nobani wena uzoyibona ukuthi ufana nobani uyokufaka intando ngaphansi ube nelumbu ongalazi awafika bulala izingane zakhe ekhaya awushaya uqeda umndeni afika bulala uma wakho ebangani nomama ebanga wena akudlisa uphathwa isifuba kuthiwa unesifuba into ongayazi ngoba kwawena awuhlambulukile awukwazi ukukhethela umuntu ongahlambulukile awukwazi ukukhethela umuntu ongahlambulukile okusho ukuthi wembethe u-anti wena wala ekhaya okuyena oyokhetha lo mfazi ongcole njengaye okusho ukuthi bokwazi ukuthi indoda ekhetha umfazi okwazi ukuphatha umuthi ngesandla okwazi ukuhamba inyanga ubokwazi ukuthi leyo ndoda leyo kusafanele ihlambuluke ayihlambulukile kungenzeka ke ihlambulukile izazi kungenzeka ihlambulukile ingazazi kubili kungenzeka ayihlambulukile ingazazi ingazi ukuthi izohlanzani kungenzeka ukuthi ayihlambulukile izazi kodwa ingazi ukuthi ubani lona oyenza ingcole ngiyakutshena ke namhlanje uphethe u-anti wena wembethe u-anti uye lona okwenza ube nenhliziyo embi ungcole kuze uthole umfazi ongcolileyo awukwazi ukuthola umfazi ongcolileyo uhlambulukile wena uma umuntu olengcolile noma esengcolisekile uyamhlanza hlanzeke futhi uhlanzwa uwe ngoba usuke uhlambulukile wena ukwazi ukuthi lo mfazi ngoba efika lapha nje ephethe lo muthi uhlanzwa kanjani namathonga futhi ayakwembatha asondele kuwe akutshela ukuthi miyekise ukuthakatha lo miyekise ukuphatha umuthi lo ngoba sizomjedisa lathi sizomsusa 8 indawo lentaba indawo lamanzi bese kuthi indawo lasezulwini sibuya lapha ke manje endaweni lasezulwini indawo lasezulwini lihamba nenkosazana yamanzi iphakamele ezulwini nayo njengoba sisuke sibona uThingo nenkosazana ilona ndawo lelo uThingo nenkosazana ingakho uma uqhamuka iphepho lomoya lo ophephula izindlu kuthiwe nazi ishingishane zezulu ukhulunywa ngaleya nkosazana yasezulwini kungani benolaka ingoba esuka ihamba nabo ibembethe basuke bengahlambulukile bengcolile manje mayifika ibembathe kabi leya nkosazana mayithi ufuna ukuxhumana nabo nje ayikwazi imthola ungcolile lo muntu noma akaqonda ukuthi kumele ahlambuluke ahlanzeke indawo lasezulwini umndawo wezulu noma indawo lezulu yilo leliyana uthungo lenkosazana mawuke nje wavezela indawo lezulu ubokwazi ukuthi bazokuvezela uthungo lenkosazana lapha ezulwini phezulu esibhakabhakeni elihamba nelanga nenyanga amanzi umoya ngoba lembala le ikhandwa amanzi umoya ilanga inyanga kuyi4 okushuthi kubili okuhamba nowesilisa kubili okuhamba nowesifazana uThingo nenkosazana indawo ke la kuphi lasezulwini le liveza ngazi ishingishane zomoya lezi okuthiwa uSodoma inyoka le obathi inyoka yezulu
athi sibona inkanyamba ngibona inkanyamba mina okusho ukuthi nginedlozi lodumo nedlozi lasezulwini yebo nalo idlozi lodumo kodwa kushiya ukuthi hamba uyothwasa inyoka ngoba wena ubona inkanyamba hlanza leya nkanyamba ivele ukuthi ubani ivele ukuthi ubani ukuze uzokwazi ukuthi uqonde ukuthi uphethwe yini niyeke lokhu namatanisa imimoya yamathonga nezinyoka iyekeni iyeke uma ezovela umuntu eyinyoka mhlazi siyongena engunini manje songena engunini abangoni amanguni abangoni amanguni abangoni amanguni abangoni okay uma kukhulunywa ngomuntu kuthiwa ngoni isoni uyazi kunaleli igama elithi sonini nanini soneni soneni sonini nanini sihlenge amacala ethu angawele inganeni amacala abazali angaweli kithi sonini nanini soneni nanini soneni soneni usonini nanini isono ukungcola kwabezulu ukungcola kwamathonga aphezulu okungamakhehla ikhehla lahamba lingcolile yingakho sinaleli igama elithi usonini nanini okungamandla angcolileyo asezulwini okuyiwona afika kwembathe uma kwembathe akwenza izinto okungeyizo phezukwakho kanti leli yakhehla eliveza ngosodu eliveza ngenyoka inkanyamba sonini nanini size kuba ngoni ke size kuba ngoni ngilapha bangoni isono ukona usonini usoneni abangonike labo kanjani na isono besingenaso thina manguni noma thina abantu besingenaso isono besingenaso isono ngoba usonini nanini uhamba nowesilisa owesilisa kanjani azovela ngenyoka ingoba owesilisa ukuthi ijulile ke le ijulile lena angeke uzuyiqonde ijule kakhulu le ngeke uzuyiqonde owesilisa wehle ezulwini wehlele ezibeni okusho ukuthi wehle ezulwini uqala esezulwini bese ehlele ezibeni izibo bani umama okusho ukuthi wela kowesifazana bese emzala noma mtete mayiqedwe kumteta okusho ukuthi lo wesilisa uno X no Y noma unowesilisa nowesifazane kuye uqobo ingakho ezoba usonini nanini ngoba kuye lo wesilisa kunezalukazi kunamakhehla bayizalukazi makutheni lapha bayizalukazi ngoba bambathwa obabekazi izaliwakazi asikho isalukazi esiganileyo asikho isaliwakazi esiganileyo okusho ukuthi leli gama lesalukazi liwela kobani kwanti abagcina benjani bengagananga ibona laba bangosonini nanini soneni nanini
hayi angazi noma ngiyivulela nemibuzo la angazi kodwa ke ukuthi niyafuna ukubuza ngizonidedela manje akwengiqede ngenguni bese ngikwazi ukuthi ngimdedele nibuze kuze sikhona ukuthi nami ngithi ukuthi qhu ngoba hayi ngikhathele kakhulu namhlanje ngikhathele kakhulu ufanele ukuthi ngiphumule kancane. Okay, siyabuya ke siza kwabangoni. Abangoni abangenasono, abangoni abamhlophe, abahlanzekileyo, amanono kahle kahle abangoni. Ikhehla liyinono. Umntwana ohlanjululweyo wasemanzini uyinono. Umntwana wentaba owashona engaganiwe uma esehlanjululiwe ngembuzi uyinono. Ngisho kanjani ukuthi umntwana yilona ohamba engaganiwe noma oshone eseke wavela enyameni wangcwatshwa. Ulinono lo. Kunenono lasentabeni, kunenono lamanzi, kunoneno lezulu. Abangoni labo. Siyabuya siza la. Lo moya okuthiwa umlozi nebutho. Umlozi izalgazi, ibutho amakhehla. Ahamba nani nezalgazi bese bizwa ngegama elilodwa okuyini okungumlozi. Umlozi uziveza ngengwe. Ngike ngayithinta kancane ke ingwe ngathi ifana nenhlwathi. Iyakwazi ukuza umuntu la ngakhona. Bese iyazifihla. Kodwa once inadibana ingozi embi lokhuzana. Uyabona ukuthi lezi zinto eyiveza ngomoya wentaba ziyingozi kanjani? Ingakho nibonelwa zibeletho. Ingakho niphathwa izinto lento ebizwa ngama-fibroids, amatshe la asesiswini asesibelethweni. Ingakho nizogula ngomopho nophe. Ingoba ninenkinga yalezi zinto lezi. Mawunemimoya nje wopha. Kubhlungu isibeletho kunto egijima esibelethweni. Unalento okuthiwa ama-fibroids. Ngani noma ama-fibroids noma ama-fibroids. Kodwa amatshe la atholakala esiswini lezigaqa lezi ezitholakala lapha esiswini noma esibelethweni. Uneyilonda esibelethweni. Ubophe ukuthi kukhona umoya wo-anti, umoya walaba bahamba bengaganile abeza ngempi kuwe. Abeza njengengwe kuwe, ileopard. Abeza njengenyosi kuwe. Abangoni labo. I-Big Five. Kwamanye ke amavidiyo ngibala i-Big Five ngafaka i-giraffe instead of ekumeleni engabe ngifaka i-buffalo. Angazi ukuthi yini eyayenza ngifaka i-giraffe. Ngoba i-giraffe ngicanga ukuthi ingena kwi-Big 7. Ngoba nayo ingekamoya, inyama yamakhosi. Idliwa amakhosi kuphela i-giraffe. Okuyindlula mithi. Manje ngiyabona lapha nabakhomenta bazama ukungilungisa okusho ukuthi ayingenanga ngephutha le-giraffe. Ngoba inyama yamakhosi nje idliwa amakhosi kuphela ukuthi abantu abaqonde ukuthi inyama yamakhosi i-giraffe. Okusho ukuthi bekufanele ukuthi ingene. Yebo ayingeni ku-Big 5. Ngoba abangoni yi-Big 5 le. I-buffalo, i-rhino, i-lion, i-leopard, nani le nenye i-elephant. I-buffalo, i-lion, i-rhino, i-leopard, ne-elephant. Inyathi, upetshana, ibhubesi, ingwe, nendlovu. 5. Bese kuzoba i-Big 7. Kungena i-cheetah. Okuyingongoni. Kungene yona i-giraffe. 7, i-Big 7.
ungena icheetah ungene ijiraffe okuyindlulamenti. Bayisebenzisa kakhulu ebukhosini bakwaXhosa icheetah okuyingongoni. Bayisebenzisa kakhulu uma benza lezi ikhumba lezi ezifakwa zeleopard. Bafaka bone engongoni okuyicheetah. Isikhathi esiningi bayisebenzisa ebukhosini ngoba sitheni leli dlozi leli liyi big 5. Liyaba futhi big 7. Leli dlozi leli labangoni bakaNkulunkulu leli dlozi leli. Ingani kuthiwa abangoni? Uma kuthiwa abangoni abangenasi isono, abangenachashaza, abangamanono kahle kahle. Futhi ubukhosi babo butholakala ezulwini. Ubukhosi babo butholakala ezulwini, abasezulwini lapha. Uhlangana lo5 wasentabeni, uhlangane lo7 wasemanzini bese kuyoba u12. Sekuwumhlaba uhlangene. Unethonga lamakhosi entaba okuyi big 5, unethonga lamakhosi amanzi okuyi big 7, unethonga lamakhosi ezulu okuyi big 12. Bese kuthi yini kanti lezi ezinye esiyithola emanzini njengamamemedi njengengwenya ngani zihamba nesipho lezo ihamba nesipho nezikhwama. Kufanele ukuthi uqonde lapho ukuthi uma uzophupha ingwenya omemedi kona into ophiwe yona ehlukile kwabanye abantu. Nasezulwini uyayiphupha inkosazana endizayo, uphuphe yona lenyoka yomlilo, uphuphe inkanyezi, uphuphe yonke into. Sekuyisipho leso, akusahambi nebig 12 ngoba ibig 12 ibanjwe iCapricorn, iLeo, iGemini, iVirgo, iLibra, Taurus, Sagittarius, ngokunye no Cancer, Scorpion noma Scorpio. Ngibazi ke laba abathathu sengibakhohlile. Kodwa ihamba nalabo ibig 12. Ibig 12 ihamba nalabo isikhathi esiningi. Angoma zibuke zositshena okusha namhlanje uyabhetha. Nawo ukuqalileke sibe masekhuluma le zinto zakhe lezi esingayiqondi thina nesingazazi. Uvela khulume kanje. Yebo. Sine big 5, sine big 7, sine big 12. Ne big 9 ikhona ama planet la. Kusayiba ubukhosi lo. Kodwa bahamba nomuntu wesifazane. Makuthiwa wesifazane uyinkosazana, uyinkosikazi. Babili abesifazane. Usuke kuye uhlangene uma ene big 9 ephiwe imimoya u9 kamoya. Usuke kuhlangene inkosazana nenkosikazi. Okusho ukuthi lo muntu wayengowokuqala kwabo einkosazana kayise. Waba nenhlahla wagana. Waba inkosikazi. Bese kuba khona amakhosi omoya. Bese kuba khona amakhosi omoya laba besifazane abaphiwe imimoya bese bephiwe imimoya yamakhosi bona. Bese bebasemdlelanweni. Uthola ukuthi ubudlelwano babo kuyacikizela, kuyaliwa, usekuyehlukana. Usethi makumele athole izingane ziyaphuma, zidliwa yiwo lamakhosi. Ukuthi awanungisekile kahle. Unegazi lamakhosi emoyeni nje, unegazi lamakhosi
angeke kwazi ukuthandana nendoda engenalo igazi lamakhosi. Uzoyisinda ngoba uphethe lobukhosi obu9, uphethe lobukhosi obu7. Osifazane ke uphatha ubukhosi obu7 uma enedlozi lamakhosi, uma enethonga lamakhosi, aphatha imimoya ewu9, uphatha imoya ewu7, aphatha imimoya ewu9. Ngoba ewu5 ne11 indoda le, noma ewu12. Askisi isiqalo nesiphetho indoda leyo. Osifazane u7 wamanzi, u9 wamaplanethi. Ilapho nje sibuye ke size la kulobu bukhosi lobu. Inkosazana nenkosikazi uma kuhlangene ukhanda ubukhosi bomuntu wesifazane. Ingakho ezoba inkosi lomuntu wesifazane. Wazalwa oqala kubo, waba oqala, waba inkosazana noma waba uthunjana. Ngoba nawo amakhosi ayaphathwa othunjana okungabokugcina. Abazalwe ngakugcina, abagcine kuphi? Ethunjini likanina. Yabaphatha ubukhosi labo bantu labo. Bese eyothola umshado uzogana lo. Na kanjani kufanele agane lowo? Angeke agane umuntu ongenalo igazi lasebukhosini. Futhi bombheka umuntu wesifazana nobukhosi, akwenzeki ayogana umuntu ongaganiwe. Ngoba bazofika baxabane, bahlukane. Ngoba lo wesilisa unemimoya ewu12, lo wesifazane unemimoya ewu9. Kunamakhehla maningi, amakhehla kunabesifazane. Kodwa namhlanje sinabasifazane abaningi. Okay ke, siyabuya siza la. Njengoba bebaningi nje bazofuna abafazi babo. Kanti nalo akalungisile lo wesifazane. Nalo wesilisa akalungisile. Mabeqala befuna abafazi babo, uyala lo. Yini emnqabisayo? Ingoba naye unegazi la lobukhosi. Akwenzeki ke umuntu onegazi lobukhosi wesifazane ayogana umuntu ozogana umfazi wedwa. Khohlwa. Ngeke. Ngisho ngayapi ngaphandle kokuthi ayosigana leso siyoyo sakhe esingenalo igazi lasebukhosini, emva kwalapho afe noma sife so. Kubili okuzokwenzeka. Akahlali isikhathi eside umuntu onegazi lobukhosi ogana umuntu azoba yedwa kuye. Ngoba waqala nje lo kuke kuvuke lamakhehla akhe angamakhosi la kuye, angafuni ukuyocansini. Bazoxabana ke nendoda. Ngoba izothi indoda uyalala. Khona la khona, khona lapha sethola khona yena. Mazibu uzosifundisa okunye. Amanguni la usifundisa wona noma uzosifundisa ezinye izinto manje. Yeah, silapho nje. Akakwazi. Unesikhathi sokuhlala yedwa lo muntu. Azizwe nje afuna ukuba yedwa. Naye wesilisa ngokunjalo. Unesikhathi sokuba yedwa. Ukathi ngisho bebuya ocansini nalowo wesifazane, azizwe ngathi yena wenyenye manje. Ngoba leli dlozi noma leli thonga likuye yithonga lamanono labangoni abangakwenza ukungcola. Uzizwe nyenye nje enukelwa into angayazi. Engathi angasuka yogeza manje. Naye wesifazane ngokunjalo. Uthi beqeda nje ukulala, osifazane azizwe ungathi bangaxabana nje abe nolulako olunzima manje. Yini igazi lobukhosi ke lelo? Angeke umuntu wamakhosi agane umuntu ongenalo igazi lobukhosi. Khohlwa la emoyeni,
khohlwa utshenwa yimi ngiyakutshena mina leli yadlozi liyinono kakhulu manje lo muntu onganalo igazi lasebukhosini uzodinga ukondliwa yilo mfazi lo mfazi lo uzofika liphathi ikhaya azadinwa amakhehla la ekhaya asheshe ayithathe indodana amshiye yedwa ingakho-ke ngithi uma engafanga yena ebulawe ukuthi lamakhosi akawalungisile noma uwalungisile abona lo wesilisa ehambe egcobhoza ehambe lala ngoba phela laba abahlambulukile laba bantu abangenalo igazi lamakhosi angisho ukuthi abahlambulukile ngoba belokhuzana hayi ngoba bethanda yingoba liyadlozi lamakhosi eliza nomfazi liyamengama lifuna abafazi abaningi kuye engaze egcine ehambe eqoma lo wesifazane engaze egcine ehambe eqoma noma engaze egcine ezihlalela nje yedwa ewuye nje ngoba unethonga lamakhosi unedlozi lamakhosi unabangoni unenono kuye uqobo endanithonga lamakhosi yino lelo liphathisa abantu ngongculaza ubombheka umuntu onamakhosi ubombheka uba nezifo uma ngabanga nengculaza une-cancer izifo lezi nje engelapheki kalula akwengisho njalo ngoba ziyelapheka engelapheki kalula ngoba leli dlozi liyinono kodwa manje lithola umuntu ongazithandi yena ongafuni ukuzithanda bese limnikana izifo uzohambe lala nezidwedwe zonke lezi hambe lala hambe eyiphosa nje kanti unaleli inono elikuye bese livele liyakwata leli inono lizama ukulwisana naleya nto ukungcole kuye selilwa naye limnika ikhensa ahamba ayohlinzwa limnike ingculaza ngithi manje amaphilisi abemfishane abengaka yilo-ke ithonga lamakhosi ma unedlozi lamakhosi sikhuluma ngabangoni indawe nentwaso yamanzi intwaso yomndawe intwaso yamanzi intwaso yamangoni mazibuka ukhulume phi ngentwaso lapho ngoba ukakhuluma ngentwaso sasitshena ngethonga nje lomndawo ngethonga lomngoni ngethonga lamanzi bafowethu mina angisekho kuleso sigaba sokukhuluma ngokuthwasa angisekho kuleso sigaba leso ngifundisa ngaleli dlozi mina lamanzi ngifundisa ngaleli dlozi lomndawe ngifundisa ngaleli dlozi lomngoni angisekho kulesi sigaba sentwaso nabengoma nokuthi laselithwaselwa kanjani laseliphatha ishoba laseliphatha hayi angisekho lapho angikho lapho mina lamathonga ami angitshena kanje ngoba ngikhuluma nje ithonga lomndawe ithonga lomnguni ithonga lamanzi amen kathi umbuzo osana mayiphela la lokuzana sizokwenza enye ezobancane nje bese ilokhuzana gaxa umbuzo ngoba hey nawu abela uphakamisa isandla le lokhuzana le topic ay isuke yajula kakhulu akabuza abelwa amen sanibonani bonke mina imibuzo emibili omkhulu umbuzo wokucala if umuntu wesifazane ophethe ama-fibroids ekhona imbiza okhona kumlapha ngayo umbuzo wesi-2 ngicela nje uyikhe phezulu yini ishingishanga iphelela lapho
Okokuqala nje isishingishane ilo moya owubona makusemini baze bawubize ngesipoki bathi awu isipoki emini lo moya oqhamuka uspina kanje isona sishingishane leso noma umoya wenkanyamba lona osuke uspina ususe izindlu isona ke sishingishane sibuyeke size ekujuleni kwathi isishingishane sihamba nomoya wamakhosazana ezulu okungabesifazane abanemimoya yasezulwini noma abangabasezulwini bona uqobo okusho ukuthi imimoya yezulu leyo ihamba nothingo lenkosazana ihamba nalo mama umbona kuyimuni ethwele ngathi uthwele ulokhuzana ongathi uthwele umnyaba weyinkulu ikanjalo le lokhuzana isishingishane somoya kodwa nje obala ilo moya lo osusa izinto oqhamuka ususpina kanje ngendlela esobala siphinde sibuye lapha imbiza yama-fibroids noma yalezi igaqa eziba lapha esibelethweni noma ingekho kukhona ukwazi ukuyidambisa bese owesifazane edla amagobongo mina-ke ngeke ngize ngikukhohlise baningi esengibalaphile la endlini abebephethwe ama-fibroids la enwashop baningi kakhulu basuke behlushwa yindiki la siyoyithinta-ke indiki kakhulu ngoba nalo liyangena kuleli dlozi lamakhosi liyangena kuleli dlozi esithi umndawo ethini indiki solithinta lona nje lilodwa singalihlanganisi nalo mnguni nalo mndawo ngoba liyilo nje lilodwa liyidlozi elibheda kakhulu eligangileyo eliphinde futhi liyabulala lidala izifo ingakho ngithi lona womndawe noma wendawe ungwalapha emanzini udokotela ngoba kunalamakhehla emfihlweni amandiki asemanzini angazi-ke noma uyaphenduleka mfowethu Ngiphendulekile ngiyabonga. amen Sina ungaphawula mama. Sina vula imic yakho ubuze Siyabingelela mkhulu ngibungelele kanye nethimba esinalo. Mina ngicela ukubuza ke mkhulu. Sengibonile soyibalile yonke lemimoya. Kuyakhonakala ukuthi uthola ukuthi iyakwembatha yonke na ngoba lezi mpawu eziningi osozibalile. Ngibona ngiyawela nakizo. Kakhulukazi kuleli lamakhosi. Nalogano usho ukuthi wena mawuganile kuba nguwe sokuthola ukuthi uyondla ekhaya wenza konke. Ulungisa kanjani lapho ke mkhulu uncedeka kanjani ngicela ukubuza ngiyabonga liyagezwa leli thonga gogo liyagezwa leli thonga noma leli dlozi liyagezwa liyagotshwa kodwa ukwazi uligeza kowesifazane kuphela ufanele ukuthi eze nomyeni wakhe konke kuyothintwa owesifazane kuyothintwa owesilisa konke kuyothintwa owesifazane kuyothintwa owesilisa bese uwele engozini-ke ngoba nithi nina kuyingozi lokho engizokusho manje bese uwele engozini yokuthi bafika abantu bakubo noma bakini uqobo bathi mfunela umfazi ngoba awufuna athatha umfazi umfunela umfazi ozofana nawe noma ozothandwa uwe noma kuzoba uyena oyokwazi ukumelana naye wena ngoba uthola lingelapheki kanjena nje idlozi lamakhosi kubantu besifazane bagcine begula bengasindi ingoba basuke begwamanda indoda bese kwenzakalani na ukuthi sizosuke bese sithinta lento yendiki bese eyithola elala namadoda amaningi eyedwa yena
bese gcine engasalilangazeleli ucansi ngoba ulala namathonga yena. Ulala nabantu bakubona lendoda abembethe lendoda okungamakhehla kubo abaningi ngoba babatholile abafazi babo. Bagcina sebemlala lo yithonga angasayifuna kuyibona indoda yakhe. Ahlukane nendoda yakhe kusekusha besebasha. Ahlukane nendoda yakhe ngoba yena waqhwaga wagwamanda indoda. Wavuma wathi yena uyolala na wonke lamakhehla kule ndoda. Amen. Akwengimi la. Uphendulekile usisi. Ngiphendulekile mkhulu ngiyabonga ke. Sewuzamane ke ngoba mina ngiza kuwe mawuseJozi. Uloku uthumelela mhlambe ukuthi uzoza nini ngikwazi ukuthi ngize ke kube naloko engizokulungisa nawe mkhulu. Ngiyabonga. Ke ngeza kodwa kayi1. Ngizophinde ngibuye. Amen. Amen. Siyabonga. Akeze omunye nombuzo sisalele 5 minutes. Akeze omunye nombuzo sisalele 5 minutes ofisa ukubuza. Nkosana akekho obuzayo. Mina Hayi kusho akekho. angiphumuli nami. Xabo wapasa nayi manje. Angiphumuli. Mina nje bengifuna ukuphawula nje ukuthi nje ngabalungisi labo mama labo indaba zabo zokuganana. Ngoba ngathi kuningi kuhleli lapho nje yiko ngifuna ukusho kuphela kukhulu. Hayi akunankinga khehla lami siyabonga umbono. Muhle futhi umbono wakho. Nabo futhi hayi ukuthi bayacindezelwa. Kodwa nabo bayibonela ukuthi kwenzakalani. Mele bayilungiseke le ndaba yabo lena yokufuna ukugwamanda. Bafuna ukuba osigodo ngomile basho njalo kithi kwaZulu. Kodwa ke akunankinga kuyikuthi ke ngiyacabanga ukuthi nabo bebenganalo lolu lwazi. Bayibona begula nje behamba bedla amaphilisi, ungadla ama-ARVs. Bahambe begula bedla amaphilisi okuthiwa ayokuhlina isibeletho, ama-antibiotics, angazi yini. Lezi zinto ziyasibulala isibeletho zisibulala zisiqede nyaphu. Gcina ungasabatholi abantwana. Yizo lezi zinto lezi. Uyagula umuntu wesifazane uphethwe isibeletho, uphethwe imimoya, akakazi ukuthi uzolapheka kanjani. Uganile ungumfazi, ugane yedwa endodeni yakhe. Indoda yakhe inabantu abadala kuyo. Nayo iyala iyabaleka ifuna ukulungisa imimoya. Ithi ayilungiswe owelokuzana, owesifazane. Kodwa sikwazi ukuthi thina silungisa inqola sishiye ikhaya. Izohamba kanjani leyo nqola leyo ingenakhanda? Nabo besilisa bebuya kulento yabo yokungafuni ukulungisa izinto ngoba nabo abafuni ukulungisa abantu besilisa. Kakhulu. Abafuni ukulungisa abantu besilisa, abafuni okwangempela. Bayibalekela lezi zinto lezi. Ingani iyo lento ebiyenza ukuthi uma betholakala ukuthi banesifo sengculaza baze bafa besilisa. Bebebulawa yileyo nto leyo kuthiwa abesilisa abafuni ukuthatha amaphilisi. Bebebulawa ukuthi abafuni ukulungisa lezi inkinga zalamakhehla ezibembethe. Ngoba yabembatha lamakhehla abembathe kabi bangakwazi ukwahlanza, bangakwazi ukwamukela. Siyolithinta ke ithonga lomndiki lendiki ngenye inyanga sizobona ukuthi kunini. Siqhubeke nalo ukuze sikwazi ukuthi siphinde sifundise ngalo ngoba ligxile kakhulu kumadoda lona. Hayi ukuthi abasifazana banalo ngoba basuke bebanjwe amakhehla. Bengabanjiwe omkhulu bebanjwe amakhehla. Akwengibonge. Amen. Mina thina mkhulu. Amen ngiyabonga. Ngibonga kubo bonke abangenile, ngiyabonga bafowethu. Ngiyabonga futhi ngiyabonga ngiyaphindelela. Ngiyabonga kubo bonke abangenile abadele i100 rand yabo bayifaka lapha bakhethe ukuthi
bangene. Siyabonga abantwana bethonga, niqhubeke njalo. Ningene kuyimbizo ngoba iyafundisa le mbizo. kakhulu. Isinto ejulile. And uyakwazi ukuthi uyibuzele. Siyabonga, amen. Amen mkhulu, siyabonga kubonga thina. Ngifunde lukhulu nami lama notes ngiwabhalile. Siyabonga mkhulu. Amen. David, Amen mkhulu. Hayi, amen, siyabonga. siyabonga. Amen. Bye.